Sicela ukwedlulisa okukhulu ukubonga einsizweni esaqala nazo lomhlangano wokusukuma sisebenzele indawo yangakithi. Sicela ukudlulisa okukhulu ukubonga einsizweni ezifana noShalbedi, ayifana no Cebo Nhlebela, ayifana noMntwana uMduzulu, ayifana noNogwaja umfowaqhumalo. Sasibancane kakhulu siqala lo msebenzi wokwenza thina sasingenzi imashi, sabona samasha silekelela amamashi, saze thina sithatha isinqumo sokwenza into ephathekayo. So ke siyabonga ke ukuthi siyabona kuwo wonke amadolobha abantu basukuma belandela lokhu esikwenzayo ukuthi umuntu ofika akaphume kusale kumile isihlahla. Yaqama kakhulu ke leyo nto kwaNongoma ngoba sayiqala edolobheni ngiyiqala neinsizwa zakwaNongoma ukuthi kulungile kuyamashwa, akonakele makumashwa, kuhle makumasha. Nathi siyawasupporta kakhulu amamasha, ngaba ngokuqala ukujoyina lawo mamashi, ngaba uqala umuntu wesilisa wayisuka eZululand ukulekelela uMangobese umama wakwaZulu. Kodwa sase sibuka ukuthi hayi kulungile kuhle ukumasha, silekelela izingane zakithi njengoba zenza. Kodwa kungaba kuhle ukuthi indoda nendoda isukume edolobheni layo isebenza. Nangempela sathi masiqala kwaNongoma kwaba impumelelo, uNongoma waba idolobha lokuqala elingenawo abantu bokufika abangcolisa umgwaqo. Waba idolobha lokuqala elikwazile ngempumelelo ukukhipha abantu bokufika amaqede lahlanzeka. Laba isibuko umhlaba wonke, akekho umuntu owayengakuboni lokho. Manje ke khona isikhalo esikhona einduneni nabadidiyeli abakhala ngokuthi ke hayi sivele sibone uphakele sesempangeni, sibona uphakele sesemtuba, sibona uphakele seseThekwini engashongo ukuthi hayi uyasondela uzokwenza umsebenzi la. Cha, ingane zakwethu ngeke size sisho. Ake ngiqalekise ngehostel lami nje ngihlala kulo mina 17. Ngeke mina ngikwazi ukutshela abadidiyeli base17 ukuthi wemadoda siyosebenza ngapha namhlanje, ngoba e17 kunezinsizwa zakwaNongoma. Ezinye zezinsizwa zakwaNongoma e17 ayisebenzi. Ezinye insizwa zakwaNongoma zingakwazi zakwaNongoma impela, kodwa zasuka emakhaya zabaleka zabhunguka zayohlala ehostel. Zizigangi lapha ehostel. Uma sengithatha lezi insizwa ngithi mina sambe nazo, kungekho enhlizweni yakhe umuntu ukuthi ufuna ukuyolekelela izwe. Ngimphoqe ngumdidiyeli afike lapha abhede bese mina ngiyaboshwa. Ingaleso sizathu soqala. Esesibili, laba masha senonyaka wonke Goloko Plaza inyanga ngaphezulu. Hayi ukuthi abantu bebengawaboni, bebewabona, bebefisa ukuthi ngiboshwe noma ngidutshulwe ngife. Uyabo, manje ngoba sebeyabona ukuthi sekulungile, sebeyafisa ukusondela, sebenqena ukuthi omunye unqeniswa ukuthi uyazazi wakhuluma wathini, omunye unqeniswa ukuthi uyazi ukuthi wafisana. Cha, mina engingakusho ukuthi wonke umuntu enhlizweni yakhe, yonke insizwa esehostel, yonke insizwa eselokishini, umfana omncane omusha, iYouth yaselokishini, iYouth yasemjondolo, insizwa ehlala emjondolo, umuzwe enhlizweni yakhe ukuthi lokho esikwenzayo uqondene nezo, lokho esikwenzayo kuwe kuyawenza umqondo, cela mina usijoyini. Singeke sinibize ngokwamahostel, asisoze sanibiza ngokwamahostel, asisoze sanimobilizer, ngoba sifuna indoda ezothi mayisifike la ifike ilalela umthetho, ifunda ukuthi amadoda ahamba ngendlela ehlelekile, ahamba ngendlela enenhlonipho. Into eyenza abantu bezobela ukubekhalaza kanje bekhalaza bafuna ukuyontshontsha. Akuntshontsha la madoda emizi la wonke la wena wabona la, amadoda ahloniphekile la wena wabona la, wonke la madoda ehlale lapha emashini lapha emarenki, ngoba singena lapha emarenki, amadoda la ashayela amabhasi, amadoda la ashayela amatekisi, amadoda la ashayela amaveni, nakhona bengamashi beshaya umthetho betshela uhulumeni ukuthi akwenzeke ini. Asemdinga umuntu owebayo, asemdinga usikhotheni, asemdinga umuntu ongalawuleki. Iyasha imvubu la. Uma ubona ukuthi imvubu wena wamsani nayo, uma ubona ukuthi wena uzohamba uyotshela umuntu wesifazane ukuthi uphakele uyasishaya, hamba uyomasha nabantu besifazane, ungangeni lapha ensizweni, ngoba asizukuncenga umuntu. Yimpi le, awukwazi ukungitshela ukuthi sizolwa impi ngapha wena uyindoda ufuna ukuncenga. So ke nje wonke umuntu wesilisa obona ngazuthi uphakela umthakathi akayiphethe kahle lento, akahambe lapha abona khona ukuthi abanye bayiphethe kahle leyo nto.
zonke induna nabadidiyeli abafuna ukusijoyina noma ngabe khona lapho esake saphambana khona mina nawe noma ngabe khona lapho esake saphikisana khona noma ngabe wake washo okuthile okungalungile noma ngabe wake wacabanga okuthile okungalungile cela ukhululeke ke manje silwelizwe njengamanje woza nawe uzoba khona bese ungiphathele insizwa mdidiyeli bese ungiphathele insizwa nduna bese ungiphathele insizwa mfowethu eziphilayo la emakhanda ezifuna ukulwelizwe hayi abantu abafuna ukona ngiyazonda inkabi ayibambe khona thank you yeah. Wabhala nje yabona baba wabhala nje lapha ekuphinda uvule Sabona mama Naphila mama Sanibona njani Sabona spend minute please spend minute Yabo ba, siyaphila mhlonishwa. Siyaphila mkhulu. Sokhuluma manje. Oh, ngwaleka. Okay, 1 minute ba. Alright. La kulesi sitolo mhlonishwa kunabantu bokufika abaqashiwe. Sicela ukunikeza u7 days ukuthi ibale place abaqashiwe bazomthetha. Angeke sesiphazamise kusebenzeni. Ngeke simfune imali, ngeke simvale umsebenzi. Sicela ukuthi siqalisane ngokuthi question ngiyathokoza ukuyalinda ke. Sizokhandwa ilanga, Oh, madoda, siyathokoza. Sicela nje nisilungisele lokho. Yezwa ingane zakwethu, anivumelekile mina enisebenzayo balapha eSouth Africa ukukosulelana ukusebenza nabantu bokufika. Sicela ukwazi ukuthi bangaka abantu bokufika bakhona la sizokhuluma nomphathi, sizozohlala naye phansi kodwa nani ninelungelo lokusitshela uma kusaqhubeka ukukhathwa kwabantu bokufika. Akavumelekile umuntu ofika ukusebenza eSouth Africa ngaphandle kokuthi abe nomsebenzi ohlukile ongekho umuntu wase-South Africa kubantu abawu-70 million kufanele kungabi bikho umuntu okwazi ukwenza lowo msebenzi then i-South Africa iyamqasha akaqashwa yi-South Africa uqashwa umqashi elesiqiniseko sokuthi wonke amaphepha okusuka le eza la aqondile through i-embassy so sicela ukuthi zonke lezi zinto zokufika azibe yilungisa ngomhla ka-30 semthethweni. Siyabonga mphathi wami, siyabonga mphathi, siyabonga kini nonke bafowethu.